Alright, sanibonani sesihambe saze safika uLundi. Asifike uLundi. Laphana kunoJegwane. Uyizwa yona? AkunoJegwane. Ngiyangoma yagijima thoba isathi into zakho. Wathoba isathi into zami. Bese kuthiwa thatha Msezane. Sawubona Msezane. Ngiyafuna kwase Fryhead. Nami ngaseFryhead. Usithi kasomkhaya phela ngiyadala usesitha ngala kwasekhaya. Yini lento yenza lapha? Yenza unyaka ngeke unyaka ukuthi insizwe yakho uzugcina uthanda ibongo ile yaseMandaba. Kuneqiniso ngala lo. Awuba waqala umgumeli kahle okay ya. Uthanda ibongo. Umgumeli ngiyithanda. Asithanda isikhathi umuntu oqale naye ukuthi ngishaye ibongo asizwe futhi ukuthi lento ngiyayifila ngiyenza eqinisweni uzokulukuza ngene kanye okay bezana kwabo bashiya alright yeah kodwa likwaba isikwaba uphila ngizala mhlalo bathamusuko abezomuye kodwa umuntu wangibeza akaqamba phuma kwa yakhosana yeah kodwa wangizaqala uzukulu isuku baseshawa ukuthi mhlambe isikhathi sokukhona nje bangibiza kanye kanye futhi bayengazi bonke bangifitshanisha Ana-ke nakho kusuyeqala kweshaya ibongo sebeyaqala bonke bamfuna uMsezana nezibongo zakhe wonke umuntu osefuna ukwenza umsebenzi usemfuna uMsezana and useyenza sure ukuthi uMsezane ngabe uyawakhetha nama artist osebenzisana nawo noma ukhululekile kulo lonke artist akusho ukuthi lingakanani ukusebenzisana nalo hayi ukhululekile ukhethela noma iliphi artist fanele sazi kuze senze ukuthi mabe kuya nje manje bakwazi ukuthi uMsezana uyinhlobo nomuntu mhlambe unabantu asebenzisana nabo and unenani noma ushaya i% hayi mina ngitshela nje iqiniso isho yakho ngitshela ngeke uzofika noma sekufanele ngeke hayi ukuthi wena usebenza kanjani nje ngitshela ngeke cha umsebenzi wakho lapha kwenkundleni zokuxhumana uhamba kanjani owakho kaMsezane ibonile bekushusha ethamba oqala phansi ingoma wasulanda imfana wasemzumbe nayiqala naye phansi nezinye insizwe wasivele wenza kahle kakhulu uMsezane uyakuzayo cabanga nje ukuzana inkosi edulayo impela uma uzoze ngibona esolo ukuthi nelibongo ya zoleba uMsezana akakwazi lokho yabona umsebenzi umuntu osibonga umuntu ekhuluma usibeyedwa umuntu osibonga igama lisho ngale ngendlulu umhlonipho lomuntu uthi unqondo nkulu ibongo manje sibongo ngisho kanye igama elodwa ngendlulu ayenkalekise ngengoma kaMntakamane nje eyanqamula unyaka nekamroza angiyabona ukaba manje umsakhe uMonije ya lokho ngumshado awunonije ya athi ibongo uma usibonga wayena mase ibonga ukuthi sibonga nami mase ibonga uthi awuyibonga ngiyabona lo umsebenzi obeqala umqala sibonga umqabula iqabula ifundela bagqoke bakhona siqofoze iqaqatha kumafunda khona nje iqaqatha ifuna kakhulu amaqela aqala egaba la aphile iqaqatha phasona lento le ngisho ngayo ngendlela nishipheza azahlukene manje leyo ukuthi uMsezane uyaquka wawusuyisusela lapho ukuthi mancane ukuthi uMsezane uyaquka nalo ethi umnikazi wegceke yini nazo igama nalo ethi ithini ngizobajava uthi hayi usho lento manje ngizobajavaza December sehle mfala phakeni sobaphumla ukuthi December sojaphuthaza imizala babangehlanga izinto zezo into zami makana iphepha wena uzawuselikhona imelahle phakathi kodwa ukuthi kube kuthi ilahle nemzini selikhona abe ngasho manje lapha ngalo nyaka likhona ngizolisha umnyaka khona umkholo zokhipha ngizolisha khona so manje yabo ibongo ube kuyahambi yabe yavele bayakhohlwa beyeke ibongo ngeke ize ngiphinde ngize ngife Sizane lento yebongo iyayifikela ulele noma into othi mawuhamba endleleni udriver uyizwe isishoko noma kuba nesakwazi sihlebela athi Msezane ngifuna uthi ke mfana omdala manje
Yabona mase ngifuna ukuyibonga umenkali yami. Yeah. Ngidlala ingoma zayibongo zonke. Ey'ndala. Ngidlala umfazi omnyama. Oh yeah. Suke kumfazi omnyama ngiyele komgqumeni othi baby. Ngibuye lapho umgqumeni ngibuye ngize kokhuzana ngisuke kokhuzana ngiye konjoko lesahlaba kakhulu ethi ngihlaba ngiyaqinisa njengevala umdolo ufika ngifuna ukuze inkuze izwa komasikandi bonke bephelele. Wayesayibonga ke lapha ngimtshela naye ngihleli ngamtshela ngathi wawusayibonga. Hayi manje usekulela udala manje. Manje wakulela udala sebaba ngongqengqeke. Umkhathi nomnonjo akushongo mina wena ushila ke. Khulukazi ushikalayo Kwamsezane mfethu sibonga ukuhlonipha kwakho sesokuthiwa Chethe igama lami uMelisizo waseFrayedi kwenkosiko lapha kwaMnyathi la ngiqhamuka khona. Mfethu siyabonga kakhulu inhlonipho yakho isikhombisa kakhulu kubeka njalo mfethu wenze lezi zinto ezihlukile. Siyacela ukuthi uMsezane athi njalo kumele ukufika lapho kwenzile le yanto uze khona kodwa ngihona umuzo wodwa ufuna ukubuza manje uthi insizwa lezi ezobesebenza ama security nala abama maintenance bese ngikala wona ngizofaka into zakuliphi babona abehlela ngoba manje kuyosuka bese kuvela ungohlekazi zabengalo uyakhondala ihlamba nje nizwile baphezulu noma kuyasebenza cela ngoDisemba umsezane babagoduka ayuthi abanayo imali yogoduka umkazi mbonelo goduka kule khona yakhe siyabonga kakhulu.